Wesibali wami, wemcineka. Awuqhubeke utshela abantu ukuthi ngiyabadukisa. Mina ke ngugadla bethithiza qedisa intombi sabiza sibiza ishumi lenkuma nenkomoda nebhudu netshala uzivathivathi kulayini amahlinga avakashelene ngale kwentaba uthi nisebeze bethembe bethi kuhlatshiwe kuba kwenxuma lohlatsha inkabe enkulu khulumana banamanga babona izinqe zakhe lombhemu mafikazi ushaya kwasha ngentombi elifihla ibhayi Bingamazi ukuthi uzofika umagama lo njengelanga ngoba umthanda nabamzonda umanikela ngeshumi leshumi nabethupha ezensuku zelangeni ingane zakuqala umthandazo zathi mntaka ngikhipha uzitho lengane kababa umthandazo wengane awufika ngezulwini ngoba intombi yamshiya qoma entombini usehla kalukhuni eduze umzi kwagodla nani emavakana niyadela ngobuvakana benu ngoba ngabe nithola ubunzima usulwa nenkunzi beyisaba kwezaseveza manje ucupha kathi phaqa phaqa sabamba sadedela emashingeni unogabaza ngobhuku eduze umzi enkululekweni sakhala saphindelela isicathulo unohozwa zinduna ezansuku umzenqabuqizi nifana ngekhipha ubani ozothi ogiya Ngenduku esigcawini sikaMhlongo sikhokhile abafana ababili basenkunzi empungu uThuni noNtanzi. Niyabamba niyagomoshela abafana basemangetini. Nisaba ugadle ngakagadle mzwana agadla nobelesi nikhona konyoko. Uma hamba azafika kwamajabuzele engekho uhambeleni okumnyama komphose wena kumhlophe kuyamkhuphula. Ngusibali kungesibali ngoba kubonakala oplastiki. Ngubantu basemzini ningasho ukuthi ngiyanishalazela ukuthi anginawo umusi ozigaxa. Mina ke ngisalo umkipa idlelo njengalipho komsibu gadeni yasedlula inkani isizwe shona ngaloko egquma khala amakhanda amadoda umpukane zengena zelandelana khona ejiva kunomuhulu ubelana isiqanda fishane kwanda kwalowo mthakathi usewagojela ligojela ludla amakhanda amadoda unwabuthusi ngekhanda enhla komuzi kwanxuma lomthentelo ohlabisami nomagadla zabuye neswethe khona echibini nduku undamela nsima enkulu umavuna ashiye ivunywe emnyenye embili bahluleke emnyenye embili yalinye kwakhohlangivile bahluleka kwakhohlangivile yalinye basembukudeni abasembukudeni bathi neyikhube enkulu bayivuna bayifake enqolobaneni Uma mkabe kajama siqumquma intombi esiwine intombi esha ukubuhlezi esikebheni bathi insizwa emthathane ukuqhubuka ninethambo uthambo lenjenda lafu ukhonkole mphulu ngakunya ngaze ngakubanga nebhunga noma igenge ubaba unkipho ongisalayo naye zalo mshaba lo manike phela njani abhenga qoma ishiye ecansini ihlanda senja ngenhla yiya kobana nimathinda ibhike esezeni mutsheza ubhinca zawuphindela intombi zawela zawela unhlamvu kasemshanga zashaba semuva mkhulu lo mshaba ozala ubaba naye umshaba engayizali ezala umsiphasipha lo njani onxeba belisethangeni kube besejiva ngokulisinda bomkhonto kawusinda nje njenganje unxakanxaka zemkhonto kwahlophe khulu umshaba ezalwa nontusikazi embelusi icambule amabhudle amabili ethisa bhudle omunye aphinda bhudle omunye uthandisa abantu njengothangazana luvevana sokwahlala ehlanganisa amadoda abaqhwabele inkuva nenxumalo ukudulasha amanzi enhla komuzi kuphembana ukudulasha amanzi kunonkanya unxenxe zaqobela ubendo kwangcamanisa hawu hawu semhla ngemehla ungcolo kusho mhlanda wengwenya We bafana ngifuna ukunitshela lapho we bafana ake niyekeni ukuthi nifike neyintombi ekhaya ngathi umuntu ufika noplastic ngathi kade uyithenge eShoprite lento yenu yokuhamba nijola nikhama seniphethe ingane ayisebenzi lonto bafana bami nenisebancane hamba nini nemhlangeni ufike nikhethe intombi intombi ihamba iqome ekhaya uma isiduku uhamba uyokhipha iy'nkumula nidla ama-student abene nabanye abafana bese uhamba uye ekhweni lakho intombi yakhe yaziwa abazali bakhe yaziwa uma wakhe yaziwa ubaba wakho noma ngaba usenabazali kodwa intombi izoqoma ize nokhamba likayise ize nengubo kama wakho ibonwe yithonga uhambe uye ekhweni lakho umfana waziwe ngisho endaweni ukuthi uthandwa kabani nina nifika nazi intombi ngoplastiki ekhaya vese nisuke senilulazene lapho yingakho nemishado yenibhidlika ukuthola seniyahlukanisa ingoba vese naqomana ehlathini naqomana emahhotela nahlangana eBria nahlangana empangeni edolobheni yini yona leyo niqonywa kanjani nina isiZulu ke vese bafana bamanisazi futhi sekunzima ukuthi nisazi ngoba lento vese niyikhuluma nikhuluma isifana kalo uzani nila kumina sihlale phansi nginikhulumela isiZulu nibone ukuthi anisazi nina funa nihambe ne-England niye-Europe nihlala nabelungu ngoba ningabelungu nibulala izwe lakithi ngamabomu ubona uphakela umthakathi ningamfuni nje ingoba unifaka isiZulu ngenkani animfuni nihlangene nezigwili zakithi engabafuni abantu abenza izinto ezinhle nithi sibadala singamakhehla sakhehlezwa obani kanti ndi thina kanti ubudala bami uburong yini ngoba busho ukuthi sengineminyaka eminingi ngiphile emhlabeni wena ungakanani wena hey nina hey nina hey nina.